Audio Jungle. Ukhulekela ubumbano lwamacika ngaphansi kwesifuna saseZululand umnumzane uNhlahla Thabede wasesigodini sakwaBrush kwaCeza ngokuhamba lakho lempilo kumenzi wafunda iminxe yahlukene yezobuciko njengoba uqale wenza imidwebo wenza amakhandlela kanye nobumba sengifunde izinto eziningi ezahlukene ngobuciko lensizwa esikhulile yona ngeminyaka ithi ubuciko buyinto enkulu futhi sebuyenze yahamba yazi yafinyelela phesheya kwezilwandle ifunda ngezinye izinto ezithuthukisa ikhono lwayo. Mina nginhlahla Thabede ngizalelwe khona la kwaCeza endaweni uNhlahla kanye noBrush kusho ukuthi ngisebenza kakhulu ngezobuciko ezobuciko kuzithi ukubabanzi kancane ngihlanganise zonke ke ezobuciko ngoba ngaqala okoqala nje ngenza imidwebo ngendlula kwimidwebo ngase ngenza omakhandlela ngase ngenza ubumba ke lolu sibiza ukuthi njengamanje iceramic ke ngifundele ngaphandle nakho ukudwebela ngifundele ngaphandle ngase ngiphinda futhi ngenza futhi screen printing uprint ikipa ukuphinde futhi kwangithatha kwangibeka kwelinye izinga ngase ngingena ke manje emkhakheni futhi wemvunulo umkhakha wemvunulo ke ngingene kuwo ngoba ngibona ukuthi ubaluleke kabi ufuna isizazi ukuthi siqhamukapi njengoba thina la sikwazulu Natal ufuna sazi ukuthi thina sivunula kanjani uma ngabe uvunula ke kuyakwenza ukuthi umuntu abone ukuthi okay umZulu lona uqhamuka kuphi ngoba nezinye izizwe zivunula ngezinto zazo mina ke imvunulo ngiyazenzela uma ngenza imvunulo ke ngiyafisa ukusho ukuthi ngiyafisa njengamanje ukuthi ke kube khona abantu abasha engibafundisayo ngiyafisa nabo masipala ngiyacela ukuthi uthi ngesikhathi eseGerman wafunda ngokubhalwa kwezikipa okwaziwa phecelezi ngescreen printing nokwenza izinkomishi zobumba okuyisculpture njengamanje uthi usegxile ekwenzeni imvunulo yesintu kakhulukazi yesizwe samaZulu njengoba ezinye nezinye izizwe zivunula ngendlela yazo uthi imvunulo iluphawu lokukhombisa umuntu ukuthi ungubani futhi uqhamukaphi nezwe unxusa amaciko kuba abe nobumbano lokho kuzokwenza sazane siphinde sibone ukuthi singaxhumanisa kanjani imisebenzi yethu esiyenzayo njengamaciko esifunda seZululand siphinde sinxuse umasipala womphakathi kanye nowesifunda ukuba usondele futhi usakhele izindawo lapho sizokwazi ukuveza khona amakhono wethu ngokuhlukana kwangcolisa ngase ngibuka ukuthi mina no ngamaphepha ungakhanda ngayo into ethile ongahlobisa ngayo endlini njengoba ngikhande nangu ubhejane lo engimkhandileyo engase ngimkhandi sculpture lesi sibiza ukuthi sculpture ungakwazi ukuthi futhi uyikhanyisele ngakho endlini buka kanje sokukhanya kukhanya kahle endlini kuyadima nje kahle indlu yakho ibe right. Umfuka Thabede uthi imvunulo le uyenzela khona ekhaya futhi uyazakhela njengoba engenayo enye indawo yokusebenzela lemishini yakhe yenza kube lula uba akwazi ukwenza lo msebenzi wokuqopha amabheshu ngoba akakwazi kuba namasente ukuthi usengaqashwa omunye umuntu. Ntombi yami bese ngibuka ukuthi okay siqinile bese ngiyayikhipha la bese ngiyigobisa la bese ngiyiphotha bese yiphotha okunye azidla ngakho kakhulu ukunconywa inkosi yesizwe sakwaButhelezi inkosi uPrince Mangosuthu uButhelezi ngoba ibona ikhono lakhe nakubeka njengento eyoba ligugu lezingane zakhe ukuthi ahlonishwe umntwana okwaphinda ngene ngisebenzise opende ngasebenzisa istilol uma ngabe ubhekisisa ngasebenzisa uhlalo uma ubheka konke okukhona ngasebenzisa ihlabathi ngasebenzisa isikhumba konke lokho ngikwenzile lapha ke ngangicabanga yena ukuthi ngamenza kanjani ukuze ashintshe kunabanye abadwebi ngoba phela uma umdwebi noma wenza into yakho i-unique ngani into yakho yenzayo ingafani nabanye bathi sengingayibona
ngoba uyibona nje usibona nje impela kusetshenziswe la lapha ngisebenzisa ubumba losemfuleni ngalishisa ngaqala ngalisebenzisa ngase ngenza ukuthi ke kune manje ngilweje ngenze yonke into ngiprofile ngenze yonke into lokuthi likhule right bese qala ke manje ngiyadesign ngoba into yonke into mayenza ufuna uqala udesign ngase ngiyadesign ukuthi ufuna ime kanje. Ngaphandle kokubamba iciko, umnumzane Thabede usebenze kakhulu ekuzameni ukulekelela intsha yakwaXeza kwezemidlalo njengoba ewine izindondo eziningi neqembu lakhe elakhiqiza umdlalo owagcina esedlala emazingeni aphezulu uNhlahla, iqembu elaziwa ngeTigers FC kanye nalebesifazane elihambe emazingeni aphezulu ezemidlalo. Ezindabeni ze-GTV usiboniso Thelezi. Wayodlalela enye team enkulu esuke ezandleni zami nasi isithombe sakhe ngale uzomsho ukuthi umbone uNhlahla bekunamantombazane lawo azajike ngisho eThekwini afika wina esuka la kwaXeza ebhekene nezinqunqulu zakhona kudlala omasipala kwana loka game ngoba ubona nje ama trophy ekhona.